Usihlalo we-ANC kuzwelonke uGwede Mantashe uthi ababengabaholi be-ANC kanye namalungu esigungu esiphezulu agxeka umengameli esidlangalaleni enza okungafanele. Umantashe uthi lezo zindaba kumele kube yinto ebhungwa ngaphakathi. Ngenyanga edlule ababengabaholi beqembu elibusayo uThabo Mbeki kanye noJaco Zuma bagxeke umengameli uCyril ngesimo esingesihle ku-ANC kanye nezwe. Comrade Mbeki was very right. He was probably representing all the old oldies in the ANC. I've been in the ANC since I was born, so that is a culture that I know. Amanye amalungu e-ANC asezigxekile lezi inkulumo. Labo abangeneme ngamanye amalungu eqembu sebenxusa ukuthi bakuveze lokho einhlakeni zeqembu kanye nasemhlanganweni wesigungu esiphezulu ozoba ngempela sonto. Any prior leadership who criticize their successors, to me, are in the wrong. That's my starting point. When you are in a leadership position, you don't go public and criticize your successor or your predecessor because you have access to them. Kusenjalo Mantashe ogaqele ukubuya esikhundleni sokuba usihlalo weqembu uncintisana nowayengumengameli wezwe uJaco Zuma, uDavid Masondo kanye noStanley Chupu Mathabatha phakathi kwabanye. I am 10 years as Secretary General, 5 years as chairperson. I want to take another term and then retire. That's how I think of it. Now, even if I retire, I'm not sure if it is obvious and logical to say, therefore, young Masondo must take over. No. He is contesting, it's okay, he has a right to do so. But what is important is what attributes is he bringing to the collective. Kusasa usuku lokugcina lokuthi kuhlale imhlangano yamagatsha ngaphambi kokuqala kwengqungquthela ezobanjwa ngenyanga ezayo. Okwamanje angamaphesenti angama-71 amagatsha sekulungele ukuba zithunywa. Umantashe ugxekile ukubulawa kwephini likaSihlalo we-ANC eGarisibande umuzi Manyathi wathi lokhu kubugebengu nje akusona isigameko sokubulala okunenhleso yezombusazwe.